Esayidini lama kunganani bafowethu? Hey, ukubonga nje I think mhlawumbe okunye okuthintiwe kakhulukazi kule amabhizinisi ne-employment. Yeah, no kungithinte kakhulu. But kule ngeke ngayithinta ekuqaleni akungana nengizokukhava ngoba ngicabanga ukuthi kukhavile and even nakwi-discussion yethu nakwi-discussion yethu okwagcina kufikile kwakuyiyona leyo ukuthi kunamanye ama-factors angenelelayo. If someone kuwukuthi ufisa ukuthatha impilo yakhe so khona amanye ama-factors okusho ukuthi akekho esimeni sakhe. So lokho kuthiwe umuntu akalekelela ukuthi a-recover and then from there usengazithathela iy'nqumo. But uma engaka-recover akekho esimeni okusho ukuthi even naney'nqumo azithathayo. Yes, because under lesimo. It's the same as someone mhlambe odeclare someone mentally ill ukuthi whatever decision awathathayo asikwazi ukwathatha njengayiwona wona. Singamlinda recover and then bese siyathatha. Kufanele uma kuthiwa umuntu mhlambe declare someone mentally ill bese ethi ufisa ukuthatha nangu umfazi ukuthi singana ukuthi ayiqala ilulama indoda qala. So awuqala ululame. So nala isimo esikanjalo bafowethu. Ngicabanga ukuthi abafowethu kodwa bebibambe kahle impela ukuthi nokunama factors amaningi and asikwazi ukuvumela ngaleso sikhathi. Ngawo kunje sikweseke. But enye interesting kakhulu engihlaba umxhole kakhulu I think in my practice ile science it is we are social beings. Ithi isikhathi esiningi abantu ustruggle with the mental health kusuke kunqamuke isikhathi esiningi ukuxhumana nabanye abantu. And isikhathi esiningi once umuntu waxhumana nabanye and ubudlelwane ba secured abantu abaningi ba healer from eguleni whether medically or psychological kusuke kukhona ba healer because we are social beings. And I remember ukuthi kule article engangiyifunda enye argument ayikhona kwakuyindaba yama prison. The model e-prison ukuthi ngabe i-idea kahle ni ngoba babeze beyifanise nelokhuza nale model le yasemakhaya yo go to your room ukuthi is it a good model yokupunisha nekutheni ingane mengenzanga kahle bese kuba ukuthi go to your room because it's more of saying ngenxa yebehavior yakho so you don't deserve our company. So hambe yoba isolated eroomini yakho uthi nakule prison model prison ukuthi are we doing the very same thing masithi abantu ngenxa ukuthi wena wenzanga kahle hambe yohlala lapho you don't deserve company yethu ngoba wena uyasilimaza mawuhleli nathi ukuthi kukhona nani okunye singakubheka ongaba beyond ngenzekani lo muntu ukuthi uyagula mhlawumbe uyi psychopath instead udinga ukulashwa kunokuthi sim isolate because we are social beings and if you take that the social part uyambulala lo muntu. I-conclusion yalelo kuza eyithi uma uthatha ingane isandokuzalwa uyibeke ehlathini yodwa kuthola indlela ye-technology mhlambe njengama drones thunyelele zonke izinto umntwana azidingayo lapho ukuthi ngeke aza survive. Why? Because that element that's why ingane mayisandokuzalwa ithathe ixhunyaniswe nomzali. Lately ngangine understanding ukuthi nonina but ngabuye ngathotha no anyone because kusuke kufanele ibambe rhythm yokushaya kwenhliziyo nalowo muntu. That's why ithatha ibekwe la because ufuna la that connection. Oh cha angiqondi uthatha isikhathi eside bafowethu siyabonga kakhulu.